Uthe nje ngo-20 yabe seku-2016 la khona ekwenza khona isigameko lesi-ke esangisejele. So at that time bengisebenza kwenye inkampani ngapha eJacobs, ngikhumbula on that Christmas. So ngibe nalento le ukuthi yazi ukuthi umuntu ngabe uKhisimusi usehleze ebusy, especially ngoba i-comedy biba busy kakhulu ngezikhathi za-December. Umuntu uhleze nama-gigs, ugcine engasayi kodwa uKhisimusi ekhaya. And I was like, angeke nje kulo Khisimusi wa-2016 ngeke ngiyodlela uKhisimusi ekhaya. And then ngithi shuye ekhaya mangifika kube mnandi nje uKhisimusi. UKhisimusi-ke ekhaya kusuke kuyi-birthday yama wami, so sesicelebrate ne-birthday yakhe nje, kube mnandi nje ekhaya. Kuthi ntambama ntambama ebese ngiphume ekhaya ngithi ngobheka umngani wami wangasekhaya, ngihamba nomfana wasekhaya uXolani nomngani wakhe. Masiphuma sithi ngihlangane khona intombazane yangasekhaya nje iyayiphuzela nje, kade yabanjilo lo hlobo lomuntu. So lakudala even sisafunda isikole, because asifunda esikoleni esisodwa kodwa yona yayingaphambili kwami. So masihlangana nayo le ntombazane iphuzile and ihamba angano-antwana omncane but baphuzile bobabili. At that time-ke nje kade ngisho ukuthi bese ngiqalile vele ukuba busy kwi-entertainment nakwi-acting, because kunama-local film ebese ngiwenzile amanye nje amaningana. Enye yawo kwakuye ngangenze nalaba fethu bomlazi gangster. Wawubhala? Anjani? Wawubhala? No, ngangi-act kuyona. So yahamba-ke yaze ufika ngasekhaya-ke, so bayithanda-ke. So and then-ke ngaqhubeka, ngathi mase ngihlangana nayo, masihlangana nayo le ntombazane abese ithi angithengele ubhiya, yabo. Ngibe nokuthi uKhisimusi nje waye uzocela ubhiya kumina, ngoba phela ubhiya ungathola noma yikephi Chaphakile utshwala. Ngithi futhi mothanda hambe lapha ekhaya futhi abanginikeza ubhiya. Ebese vele angiphendule kabuhlungu athi, hey, awuve usuyitshela selokhu nje wavela kwi-TV wena, awuve usuyitshela ulibambe lingashuwa. Hayibo, uyakufungela. Yes, but yazi le nkulumo le ngingayithathi serious ngoba isho umuntu ophuzile, yabo. Kanti angazi ukuthi there's something ezokwenza just after that. Ngento yenzeka singapha, kanti ngale ngizothini i-boyfriend yakhe lo sisi lo ibhizi yaqhekeza endlini yasisi wami. Then masibuya kulo mfethu sihlangana nabashana bami bangitshela ukuthi hayibo malume sekuqhekeziwe endlini ayiphuthumeke sekhona. Then masifika la kulelo khuzana kwele ndlu leqhekeziwe. Okay, ngene ngewindow umuntu waphihliza izinto endlini, ama-TV nani ma-MC what, but nje izinto eziningi yabo ukuthi ukugqekeza komuntu owephuzile wadla nasefrijini, yabo nje. Hayi, bese ngibuza mangithi ngiyabheka kukhona isigqoko bese kuba khona ijacket. Shuthi nje ubenza nje ngokutatazela umuntu washiya nento zakhe, yabo kanjalo. Bese ngiyabuza mina ngithi hawu, pho isigqoko lesi kuthiwa sibani, yabo, umuntu owaziwa endaweni yabo ukuthi uphila le mpilo le ungena emzini abantu. So usibani. Ngibabuze angithi mina angisahlala eSuthwaite, ngihlala eThekwini. So ngiyababuza ukuthi hawu, animchaze lowo muntu sasifunda naye noma mhlawumbe sasidlala naye ibhola. So ufike nje kule minyaka edlule, bamchaza hayi kuthola umuntu engingamazi.
angiveke ngiluze interest mangizwe ukuthi hawu kanti umuntu yabo owaziwayo yabo ukuthi uphila leyo mpilo. So vele kulula bangamthola noma yini yabo bathole nokuthi lezo zinto zidayiswe lezi entshontshiwe. Hayi ngiluze interest kanjalo and then bese mase usisi angicele ukuthi hayi angibaphelezele bo reporter kubo kaMfana lo wenze lento. Ayi masifika kubo kaMfana belethwe nje hawu asayingena le nto wayela ekhaya asangena ngokuthi untshontshela wathini. Awu uyangivele ngibona ukuthi hawu kanti yabona futhi ayikho le nto le ezofuna lo futhi ayikho into ezotholakala kulo muntu ongasangeni nakubo yabo. Nje bakhulume izinto nje ezitshengisayo ukuthi hawo nabo bakhathele yabo into kanjalo. So hayi bese ngivele ngisuke vele ngiyele ekhaya ke. Hayi mangifika ekhaya ngifike ngihlalele ekhaya baqhubeke kosisi. I don't know ukuthi bayaphi after that but ngezwe nje sengizwa ngomsindo and then umuntu usetholakele khona kanti utholakele kubuka le ntombazana babuya naye and then bazomshayela la ekhaya. At the time ngisendlini ngithi mina ngizwa umsindo ngisendlini yabo enhlizweni yami nginalento ukuthi angifuni ukuzimbandakanya nalento because abantu abamaziyo lo muntu laba bala endaweni mina futhi angihlali la yabo. But into esengibasela ukuthi bazomshayela egcekeni ekhaya. Hayi ngiphume ngifike ngibakhuza futhi mangibakhuza I remember ukuthi ngaze ngalimala la nginesipazi sila because ngangena phakathi kwazi induku because lo muntu bamshaya impela nje nangenduku zegalofu izagile yabo nje ubona ukuthi sebemshayela namanye amacala hayi leli aselenze namhlanje. At the time uKhisimusi mhla 25 December 2016 ayibamshaye ngifike ngithi hey man shuthi ngisabese bashaya nami ngoba kodwa ke bagcine bengilalelile ukuthi no ngicela abantu ngingamshayeli la ekhaya because mabe sefela la ekhaya kuzobe icala la ekhaya phela bo chitheke igazi la ekhaya. Hayi bangihloniphe bamthatha umuntu bamongishela emgaqweni ngingenele endlini because ngangingenawo leyo nto ukuthi impela lo muntu fanele aze ashaywe and engqondweni yami ngendlela mina engangithatha kancane ngakhona le yanto akufika nokuthi mina ngifonela amaphoyisa for le yanto leyo because nezinto ayithathile endlini kwangezona izinto ngempela ongaze kuthiwe sengazabulawa lezo yabo. So nje I was like hayi bayilwele izimpi zabo ke manje lapho. So bahambe baye emgaqweni. I don't know ukuthi kwenzakala emgaqweni because ngangenele endlini angibhizi nefoni ngikhulume nefoni kushaya isikhathi sokulala ngilalela futhi nje anginankinga nje anganothi lidumephi mina ngirelaxela. Then ngivuke ngakusasa mhla 26 December hayi ngihambe ngesitolo ngibuye mangiqeda kuhlala nesitolo ngisathi ngidlela amakheke lawa ama-choice assorted ne-drink kungena umfana sekhaya lo ongilamayo lo sanda kushona. Mengena afika athi sithena amaphoyisa emnyango afuna wena afuna mina ngithi mhlawumbe afuna ngibe ufakazi ukuthi kwenzakaleni yabo. Ngithi mathi ngiyasukuma avele amaphoyisa angena benqwaba endlini. Hayibo ngithi ngisamanga amaphoyisa kuvele kuqhamuke yona le ntombazane leya engicela ubhizolo vele iqhamuke nje phakathi kwamaphoyisa waphendle kanje ithi nango yena ilo hawu sithuke sonke ekhaya mina athi ya nangu ilo. Hayi mase asho umseshi athi ayike wena uSithembiso ukuthi mina yes hayi kunendoda esesibhedlela le ndoda ilwela impilo yayo and ithiwa wena oyishayile. Yo mina bavuke ngolaka ekhaya bafuna ukushaya le nto because nawu phela umuntu ofika wavula icala wathi mina hayi
kuba ukuthi ngimina obakhela madown ekhaya noba yini nami phela ngithatha kancane lento ithi hayi ngizofika ngiwachazela amaphoyisa so ngoba phela kuthiwa sepolice station ukhuluma phambili ngithatha ngizofika ngiwachazela amaphoyisa hayi behlisa umoya ngitshela ukuthi ngihamba nje ngiyabuya sesiphuma endlini sehla because ekhaya uphuma wehlele emgaqweni hey ongabona kwangazi ukuthi kubanjwe isigebengu esikhulu sendawo because babengibambe la bengindize emoyeni and mangithi ngiyawatshela amaphoyisa ngithi awubona ngimama kuhlunga nje ngisona isigebengu phela wathiwa nje hayi zonke zisho njalo ebangibambe kabuhlungu kanjalo bangiphonse evenini ngifike evenini sekumele isuke ayithiwa uthe noba umunye ubuza kule ntombazane isinosisi wakhe hawu usisi wami kusho usisi wami oqekezela hayi okay xa kufanele kufunwe yena usisi ngihanjisweke epolice station and mangihamba ngisevenini to a police station ngiyathandaza la thandaza into eyodwa ukuthi lo mfethu ngiyathula impilo yakhe esibhedlela akavuka sindi because wena kuphela ozowazi ukuthi angikhiphe kulento bese ngifake kuyona ngathandaza bese emotweni ngaze ngakhala because ilanga ngibona ukuthi hayi yazi lento ingase serious because isikhathi ngithathe ekhaya nje nganginokuthi hayi mhlawumbe sokuthi masifike eminyango noma khona epolice station kuchazwe nje but ngiyabona ukuthi hayi indlela abadinwe ngayo labantu bafisa ngisho ukungishaya yabo shuthi serious lento I'm like okay mangifika epolice station because ngisho ukuthi ngaze ngakhala indlela engithandaza ngayo ngifisa ukuthi engathi angavuka lo mfethu ngafika epolice station vele kuthiwe futhi amaphoyisa ayekade ayixoxa yonke lento lapha eConstance saseMaritzburg iplace esileyo angifika amaphoyisa wonke angibuka ukuthi awu yena lo kuthiwa hayi buka amehla njani abo futhi ubedakiwe lapho utshwala ngikaze ngiphuze empilweni yami even namanje angikaze ngiphuze utshwala but nje bona bathi mangibuka nje ubona ukuthi hawu futhi ngempela uyenzile lo yo bakhuluma zonke izinto abayithandayo and then ngihamba ngovalelo hayi nakhona futhi ngirelaxele nje ngitshela ukuthi as much as phela ngangibona ukuthi lento i-serious lento kodwa nginokuthi hayi mevuka lo muntu uzongikhipha noma mhlambe ngisazobuza ngifaka imibuzo bese ngiyadedela ngithi mangisaya lapha eselini abese kuvele kufika usisi wami ezongibheka bese vele angitshela ukuthi hayi indoda isivele yadlula emhlabeni angivele ngibone ukuthi kungishubeleke because phela manje bese uyena ithemba lami lokugcina cace manje ukuthi ngesikhathi ngiboshwa angiboshelwe assault GBH then manje selashintsha icala sekuyimeda ngicala lemeda ke icala serious kabi lelo nje hayi liyanquma straight cace ukuthi hayi no yashintsha ke manje kuba ukuthi siwe enkantolo ngakusasa kwakuzoba umhla 27 kuyiholiday enkantolo umhla 28 uzohlala ngisho ukuthi mina estoksini for uthile kuzoshaya umhla 28 sihambe ngibingelela imantshi thola ukuthi angikwazi ukucela ibhayili because usisi akakayihambisa amaphoyiseni isikhathi bembheka ngesikhathi bamtholanga wengekho ekhaya so kwadinga ukuthi usisi fanele azayihambisa yena amaphoyiseni hayi nangempela wayihambisa usisi amaphoyiseni saboshwa nje kanjalo ke because kwakuthiwa kufanele i-process ihambe kanjalo hayi lihambe icala liye ngokuba serious impela futhi kucaca ukuthi hayi le serious to a point ukuthi
uma seliqulwa because kahle icala phela lalingangilinki mina actually nosisi lalingamlinki because usisi akamshayanga na umuntu but kwakuphoqa ukuthi fanele kwakhe ubufakazi ozofaka mina kulona. And then same ntombazane ke lo intombi kaMufi iyona ufakazi omkhulu, then yase yahlohla usiswayo ukuthi azoba ufakazi wesibili. And angihlezi ngisho ukuthi hayi ngiyabavuma mfethu, ngiyabavuma basakhe isitori sabo because sagcina sigwetshiwe. Isitori sabo manje sesithi imina engafika endlini kubo kale ntombazane, ngase ngafike ngambamba lo mfethu ngiphethe kuthiwa ngiphethe induku, kuthiwa ngafike ngamshaya lo mfethu ekitchen phakathi kwale ntombazane, ngamshaya sengisamshaya kwase kufika usisi wami naye ephethe yakhe induku engathi ipini, naye wafika wamshaya. Lapho angikaze ngingene ngisho ukungena kwale ntombazane, angilazi nje ikhishi lakhona ukuthi linjani. Ayike but ufakazi babusho njalo kuthiwa ngangena ngamshaya nosisi naye wafika wamshaya, then sasamthatha sawumshayela emgaqweni kuthiwa ke waseshawa yithini. Hayi lishuba impela icala, ayicaci ukuthi ayike liyasilahla, lisilahleke. Then sagwetshwa kanjalo-ke nosisi, sagwetshwa ke 18 years umuntu, ugwetshwa 18 years usisi, angagwetshwa 18 years. Mana-ke sozoqhubeka ngixolisa ukuphazamisa bhuti, anikaze niyitrayele, anitrayelanga nave nagwetshwa nge-straight? No, iyona itrial lengishoyo, satrayela phela kuvela ubufakazi lobu obamanga during i-trial. Nayithola ibheyili nenza njalo? Sayithola ibheyili, saphuma, then lasilahla icala, sabuyiselwa ngaphakathi. Ibheyili nilahla, icala linilahla after how long? Kwaba isikhathi singanani before nilahla? Saphuma ngebheyili ngoJanuary 2017 and then lasilahla icala ngoSeptember 2017. Okay. Then kwabuthi sibela ngaphakathi, then sagwetshwa ngoNovember. So for 2 months asihleli ejele singagwetshiwe but silahlwe icala. So sagwetshwa ngoNovember 2017. Ugwetshwa 2 emndenini owodwa? Yes. And kwaba isimo esenzima kakhulu for umndeni wasekhaya because even ukuhamba komuntu oyedwa, ugwetshwa umuntu oyedwa nje awuphazamisa umndeni, how much more abantu abayi-2? Yes. Isalukazi amsho savele sagula straight. Avele wagula, ubaba wagula, nje impilo yavele yashintsha nje ekhaya. Wali impela ekhaya bese kubona ukuthi isimo impela sesiyaqhakaza. So kwaba buhlungu kanjalo-ke saphazamiseka kanjalo, sagwetshwa-ke u-18 years, then ke savalelwa kanjalo-ke. At that time mina ngangise prison, usisi nawe ngapha wesivile because alikho ijele lona wesifazane prison. And then nigwetshwa so 2017 November. Ayike ngihlala kanjalo-ke ejele, umuntu lo enethemba-ke because lento yokwenza ama-appeal actually sayiqala nje sisanda kugwetshwa, ngoba phela umuntu wayazi ukuthi hayi lento le umuntu akayenzanga, but nje mina ngikaze ngibulale umuntu and I was not even part of abantu ababeshaya umuntu. So I always knew ukuthi angihlangene naleli cala. So yeah, sahlala kanjalo-ke ejele. Representative kwaku-government noma kwakummeli awuzimele, but ngenxa yokuthi nayo into futhi ebeyishaya yabo, especially thina abantu abamnyama asinalo ulwazi ngalezi zinto zomthetho. And uthola ukuthi abo nje mina ekhaya kwengakazi kube khona umuntu oboshwayo,
So asizazi indaba zey'nkantolo, asizazi indaba zabameli, sigcina sesithatha ummeli nje just because ushilo wathi u-available futhi u-cheap, yabo. Of which leyo nto leyo muzwaya ngaleyo nto laphaya enkantolo kudlalwa igame, and igame edlala lapha enkantolo kusuke kugenjulwa ngempilo yakho, yabo. Kusuke ngasahambi ngama-facts ukuthi kwenzakaleni, but bese kudlalwa ngamagama ukuthi ufakazi obulethwayo. yes, ukuthi laphana kufike kube imantshi laphaya, umshushisi ngapha, ummeli wakho ngapha. So into ezosebenza umantshi ubuka labantu noma ijaji libuka labantu boyi-2, uthatha umuntu onamandla ozoqhama nama-point azoba namandla kulabantu labo. So uma uzothatha ummeli wena ongenawo lawo mandla ukuthi angamelana nalo muntu, obviously lizokushaya icala noma kade ungayenzanga into. So ezinye zezinto ezaba nomthelela as much as ke thina odinto ethu ayibonakala ukuthi asiyenzanga. So we were hoping ukuthi imanje nayo izobona ukuthi hayi bo ayikho phela into le, because even nakubona ubufakazi during i-trial, umuntu lo othi senza lento uyasho ukuthi yena wedakiwe ngesikhathi kwenzeka lento, uthi wephuzile, and maybe uzophuze obhiya bawu-12. So how can you take ufakazi bomuntu Odakiwe. uphuze ngaleyo ndlela? So yabo izinto ey'njalo zazibonakalisa ukuthi no lento le hayi ihlanganisiwe, but-ke unfortunately-ke sagcina sigwetshiwe kunjalo. Nathi niyaphila still. Yes, athi aphila wayichitha ngoba phela umthetho uthi uma aphila fanele uqale kuyena lo muntu ogwebile wayefika wayichitha. Yeah, and then sahlala-ke ejele.